Emasontweni amabili edlule, lemindeni iyalahlekelwa abathandiweyo bayo abebelibangise enkonzweni yephasika besuka eGaborone eBotswana belibangise eLimpopo. NgoLwesine, imindeni ibizwe ukuthi izocikica izitifiketi zokwedlula kwabo emhlabeni ukuze luqale uhlelo lokuthi izidumbu zibuyiselwe eBotswana. One of the issues that our psychologists prepare them for, which we've been discussing with them, is that before they even go and view the bodies, they must also remember that the person might not look like the person you know, because it's been 14 days now since the person has died. Amalungu amabandla ehlukene abekhona ezoduduza imindeni. Size lapha ukuzoduduza imindeni yaseBotswana izwe ubuhlungu ishonelwa izihlobo zayo. Sizobaqinisa idolo. Akukhathalekile ukuthi bakhonza kuliphi ibandla. Sonke singamaKristu. Izidumbu eziyisithupha sezihlonziwe yimindeni yazo. Sekuqalile uhlelo lokuhlonza ezinye izidumbu ezingama-39 ezisele. Sometimes you'll find that the one limb has been amputated, and whatever structure that we find, it's a bony structure that is on its own, we usually will have to test on it, so that at the end of the day we are able to assemble remains of each individual. Kulezi zidumbu eziyisithupha ezihlonziwe kubalwa nesikagogo onkemethe sikawo owashona kulengozi ehambisana nomzukulu wakhe uAtlangisiyako. Kumanje uAtlang uyelulama kanye nomama wakhe ekhaya. She's doing very well. She's happy. She's at home. They are taking care of her. Ngokophenyo oselwenziwe lengozi kungenzeka yabangelwa ukuthi umshayeli oneminyaka engama-29 wehluleka ukulawula leli bhasi. Umshayeli naye washona kulengozi.